Sengiphinde ngabuya ke futhi nezikaSibongile and Dlamini's. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Namhlanje nguphatheleke izinto ezibalulekile okumele kuzilindele lapha kuSibongile and Dlamini's kulona ke leli week esikulona. Before ngiye kumathiza ngizoqala ke lapha ngendaba ke ethinta umuzi Mthabela engangivezile ukuthi ke uzojoina uSibongile and Dlamini's enyangeni ezedlule. Uzovela ke kuleli viki and ke uzoba isesheli sakhe kuNomfundo, uzomisa kabi ke lapha unjengaye. Ngidlule ngilapha kumathiza ngizoqala ke la ngendaba ke ethinta uVuma naye kuNtombela. Baveza ukuthi ke uNtombela uzogcina ke evumile ukuthi ke uVuma eshadeke lapha noSamkelisiwe, kodwa ukuvuma kwakhe na kuNtombela kuzoba ke nezinto azozifuna kuyena uVuma ukuze ke shade yena kuSamkelisiwe. Babeke sebeveza ukuthi ke uVuma benaye kuSamkelisiwe bazobeke besemathandweni, uthando labo luzobeke livutha amalangabi since ke uNtombela ezobeke sevumile ukuthi ke beshade. Ngidlule ngilapha kunjengaye baveza ukuthi ke unjengaye uzozithola ke sesimeni sokuthi ke kumele choose phakathi kwakhe kuNomfundo benaye kuPhetheni. Baphinde baveza ukuthi ke uwenzeni, uzokhwela ke dilike kuyena kuNomfundo mayethola ukuthi ke uNomfundo naye kukhona la abazikhiphele khona. Uzokhuluma kabo wenzeni naye kuNomfundo. Baphinde baveza ke la ukuthi ke iplan ezohlanganiswa nguye kuThemba benaye kuwenzeni izosebenza. Ngidlule ngiyelapha kuVelephi noZama, laba veza ukuthi ke uZama uzobuza kuVelephi ngendaba yakhe yokuvakasha ke lapha eRes and lokho ke kuzobaxabanisa kakhulu kunakuqala. Yizo ke lezi mbukeli izinto kumele kuyilindele lapha kuSibongile and Dlamini's kuloke leli week esikulona. Ngicela ke mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.